owafumana umusa ngelinye ilanga. Ngibingelela ubaba uSibande uPastori nomama uPastori Sibande. Ngibingelela obaba bonke omama bonke abasha Sunday School egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu, nami ngibonga omunye umama owangifaka ekhaya lezwi. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu naye. Sibonga ukwakhiwa kuleli khaya, makuthiwa ikhaya lezwi phela kusekhaya. Siyakhiwa, siyaqondiswa, siyalungiswa usuku nosuku. Ukumina ukuthi ngiyathatha noma kubuwe nawe ukuthi uyathatha noma uyayeka. Siyambonga uNkulunkulu ngani mndeni wangaNsibande, uNkulunkulu angathi nganibusisa, anilonde, anigcine egameni likaJesu. Nofakazi nje ukuthi kulezi insuku nje ngikhulela umntwana wami, indodana yami, ibona nje izinto thina singayiboni. Ngase ngiyayikhulekela, ngafuna lo mkhuleko, ngathi ngicela lo mkhuleko usebenzise njalo. Yayilokhu yenza kanjalo-ke nje ngibona umehluko omkhulu, hayi futhi angingasho ukuthi umehluko. Ngibona ukuthi uphilile manje ngoba abasakuboni lezi zinto akade eyibona. Uphilile bazalwane. Ngizodumisa nje uNkulunkulu ngalokho ukuthi nje uJesu Kristu inkosi bangcwele, asihlaleni kuJesu. Siyalibonga ivangeli labaMtsimanda elihlukanisayo. Abazalwane sihambile kahle endleleni yethu kodwa manje sabuye sadideka endleleni. Kwakhulunywe ezinye izinto, sibonga abazalwane abasalimela iqiniso. Ngoba manje uma ukhuluma iqiniso kuthiwa uvenaphi lona ozositshela lokhu nalokhu, abazalwane uzokhuba abazalwane. Abazalwane lelo luzangithanda mina kuthiwa kukhutshwa abazalwane uma ngabe kukhulunywa iqiniso lemfundiso, uma kukhulunywa iqiniso levangeli, ukuthi sikhathalela abazalwane abaqhubekayo kangakanani ukuthi baye esihogweni ukunokuba babone uNkulunkulu. Amen.